Sanibonani. Kunezimpi bafowethu esizilwayo. Asizazi ukuthi zisukaphi. Kodwa ngifuna ukukusikela nje ngempi mina engiyilwayo mina. Mhlambe nawe uzo experience mangusikela ngikukhombisa impela uyimina. Mina ngilwa nabantu abaningi. But I'll be based kwinto efamily yabo. Ukuze mawuhlangana nomuntu onesibongo esifana nesami ekhuluma mina kambe uvula understand ukuthi kwenzekani nokuthi kwenziwa yini. Lalela ke. Mina kwifamily ngizondwa abantu ababazi ukuthi ubaba wami ayikho into yoba khona kuyena noma esendeni lababo wami akekho umuntu oba nento. Akekho umuntu oyophila kangcono. Ngizondwa abantu kwifamily ababefisa ukuthi endlini yasekhaya kithi kuze wonke umuntu afe khona ehlupheka. Abanye abakubo kobaba. Abanye abanalo umqondo baphuma esendeni elilodwa nesende babaphuma kulona. Yabona. Abanye bafonela abantu befamily athi umuntu uyambona umfana kaSibanibani. Yabo mekwaqala athi umfana kaSibanibani, umfana kaSilwane. Azi ukuthi akazondi imizonda uSilwane. So manje uSilwane sayashona. So ubaba nje besashona ngikhona mina and indli yasekhaya iyaphuma iyaphambili. So kuyamhlukumeza lokho mangabe ethi uyangaphi uyangibona. Mhlamba athi uvula iTV uyangibona, mhlamba athi ulalela iradio uyangizwa eradweni. Athi uvula ifoni, mastecha sabantu uyangibona. Abantu abangizondayo mina kwifamily kubantu nje nesibongo sakhumalo. Abantu abanomona nesuccess nempumelelo. Kahle hle ngiphumelelanga mina ngiyazama nje ngiyaphambili ngiyazama. Ikona ukuthi bona babefuna ukuthi ubaba wami azafe ehlupheka. Bashona kubaba. Abanye bathakathi ubaba wami. Abanye namhlanje bazama ukuthakatha mina ngithakatheki. Sebethi ngithakatha mina. Iningi labantu elithi uyathakatha bakuthakathile mfowethu ongathakatheka. Mina ngusikhulu sibe lomkhwezi labanye bathi bangishaya ngezinto babone zibuyela kubona bathi hayibo kwenzekani kanti bathinta umuntu oronke. Lo muntu omzonde kangaka uqala inkinga. Mina kwifamily yami kumuntu ozalwa nami kwifamily okesifendele lodwa nomkhulu wami noma nokhokho wami okhuluma kambi ngami ayengeke aphumelele buka ngeke futhi uzohlupheka kuhlupheke nezingane zakhe. Mina mengilala ebusuku mina ngiyakwazi ukulala ngikhulume nomkhulu afike kumina umkhulu akukhulume nami udlozi liphilayo. Mina kwashona ubaba wami, ubaba wafika ebusuku seshonile umuzi wami ungakheki. Wathi ubaba ngishoda ngani ngathi nangishoda ngezitini nesihlabathi ephupheni. The following days insukwane ezincane nje kwafika istruck ephethe izitini izo deliver ekhaya ithi thunywe kumuntu okuthiwa uTP Khumalo one number phone ethi kanje okwe Chief Road kaKhumalo kaMandi ike ekhaya lapho kuthiwa lezitini zile kumina kuthiwa ngazithenga le18 akaze ngizithenga ngisho into yakhona mina ufike bakutshela abantu nidlosi yalazi thina idlosi zafika ngathi thina ngizazi bathi labantu abazodeliver bazazi angisemgaqweni mina ngawula ngangingekho bangifonela because basebe number yami na yonke into. Wathi umnyusisi wasekhaya emndenini ekuthiwa uSimangele Khumalo ozalwa uAunt uGe wathi hayi thatha izitini ngathi nabazishiye ekhaya izitini bathi balande ezinye ngoba ziningi kakhulu bazodeliver ezinye badeliver kwami ngakusasa bathi hayike bazoletha isihlabathi ngakusasa. Lento engithe ephupheni kumina ziyashoda zalethwa njengoba ezinjalo engizisho kubaba kusho ukuthi idlozi into ephilayo. Mina nginedlozi strong kabi. Umuntu nomuntu oyozonda mina emndenini noyothakatha mina kuyohlupheka izingane zakhe ziyophelwa imisebenzi nayo othi uyaqala uba nemali ngoba enye into kunabantu ngathi bathakathiwe kanti abathakathwanga bazonda abantu abathandwa idlozi. Mawuzonda umuntu othandwa idlozi kwenkingeni hayi kusenkingeni. Kunabantu kwifamily abayoze babuye bazoxolisa kaSilwane bathi sizoxolisa kaSilwane sanizonda. Kunabantu kwifamily abasazobuya before bafe athi umuntu ngathakatha uSibanibani. Mina kade zazingishaya emndenini. Kunabantu manje kwifamily mina abafonela abantu athi ucinga lishaye lapha athi uSibanibani umfana kaSilwane uyathakatha alishaye lapha akalala ebusuku. Kodwa akekho umuntu kulabantu abangizondayo kwifamily engazange basiza.
abanye ngibasize ngeimali financially ngibasizile kakhulu abanye ngisiza izingane zabo financially angibazondi kodwa abanye bangithuka namhlanje bathi ngiyathakatha basutha imali yami umhlathi ezinja imbombe ezinja basutha imali yami la kwifamily yabo kodwa ifamily yakho ufuna uyithande yabo nje mina awukekho umuntu engamfuni lemndenini bathanda bonke engikuthandayo laba abangangizonda abangithandayo baphumelela they succeed bathola imisebenzi abangithandayo abangazi ukuthi ngumuntu abangaboni nje ngibona mina bathola imisebenzi into zabo zihamba kahle laba abangizonda abangikhuluma kabi lapho engikhuluma baphelwa imisebenzi ngala banenkinga ngala bayaboshwa baphendukelwa umsamo mina ngizalwa usilwane mina oyidlozi kumina mina ngizalwa usilwane sokhuni ugxabalaza mfazi undaba ziphele esifubeni sengoduso umnino ngoduso noma ngabe yakabani wena mfazi obene phuza upoison mawuthanda nalaba ngizondayo ngithi abaphuza upoison bazibulale ngoba impumelelo siyaya khona impumelelo noma kude angakanani impumelelo kodwa sofika siyaya mina ngizalwa umahazule ngengeni sikelengele ngiyashinga mntana mugane kambo aganile mangangeni ngizalwa indoda mina inesithemba inabafazi ngizalwa indoda yahlula inyanga yomsuthu mina eyithi yamthakatha ngizalwa indoda mina yahlalisa umuntu phansi esihlalweni wathi yasuma kusukumeki ngizalwa indoda mina labantu abakuzondayo bakuzondela impumelelo yakho wena khulileka izitha zithi uzophumelela mina nginezitha mina futhi ngisazophumelela kakhulu ave ngisazongqilaza nini ngizandavu uzongqilaza wemamo ave ngizobagqilaza laba abakuyifamily yami bangizondayo ngizobagqilaza gqi zothi qaqi ngoba mina nginacala emndenini icala laba bwami ubaba okufuna azafe ehlupheka baba wami ongizalayo manje ubaba njengoba sayashona ingane zakhe ziyasebenza zihamba kazi zihambela ngeimoto azikhokhi imoto za cash futhi into eziningi lemndenini basazoziqala ngami nje eziningi izinto mina nginabantu abangithandayo emndenini and yazi into engixaka bonke laba abangithandayo they are successful abafowethu bonke mina abangithandayo nje ubhuti bami badala baneimoto zabo banemali yabo laba abangithandayo into abozihamba kahle hayi laba abangizondayo bakakile bakenkingeni mfethu ngoba omunye ngihlangane naye uhambe ngithuka aphelwa umsebenzi sihambe esebenza ngamakolosana emsebenzi abhedayo ngathi ngithi ngemoto ngahlisa iwini ngathi ngiyambheka wacasha yabona ukuzonda umuntu lo muntu omuzondayo liyamthanda idlozi